So I want you to educate me. All right. I want you to educate whoever that is watching Munchies and Thoughts. Uma sikhuluma ngabalozi, kahle kahle abalozi yini? Bavelaphi? How do you know ukuthi unabalozi? Kungabe umoya, kungabe abantu, kungabe amadlozi? You will take me through. Sinembala mkhulu la ehlukahlukene esuke izobika noma izoveza ukuthi sicelani noma sibhekene nani. Into engayi-eda la mkhulu ukuthi if unomlozi, each and every day there must be a cleansing that you're doing. Wenzela ukuthi even mathi uyaphuma ekuseni uhlambulukile noma masulala futhi uhlambulukile. So i-cleansing yakho make sure ukuthi ulayitha impepho ngoba kumele bazi ukuthi ukwenzile lokho ngoba kunemithetho yakhona. Ubukhosi buyasetshenzelwa. So which is the royalty. So angeke uvele undlondlobale noma ube umuntu wena lapho ngendlela abasobe bekuphe ngayo into abakuphe yona, then you think wena kuzoba easy just like that. Kusuke kuyinto oyisebenzelayo. Kube ukuthi namhlanje lithi idlozi lakho umlozi ke awudli noma yini. Kunokudla ongakudli awuthinti kakhulu igazi because ubakhumbuza izimpi. So umuntu odla ngekhathi nekhathi mhlawumbe udle if khona umuntu omenzela umcimbi thizeni noma kunomuntu ophethula thizeni into kodwa akumele uhlezi uthinta into eligazi. Kumele uqhele entweni kanjalo ngoba ubakhumbuza impi. Fanele ukwazi ukuthi udla ukudla okuhlanzekile izithelo na yonke into enjalo but uyakwazi futhi nokuzila. Labantu bayadinga futhi ukubaphakamise ngani ngomkhuleko ngokuthandaza ngempande nokuya kephi entabeni nasemanzini. So amanzini usuke uyolanda amandla ukuthi ukwazi ukulwa izimpi zomhlaba. Then bese uyentabeni usuke ukwazi ukuyocela uyokhulekela abantu abangasekho especially amakhehla abasuke ekwembethe akwazi ukuthi athi mehla phansi asuke seazi ukuthi azolungisa anything esuke yenzakalile ngabantu abasuke bebhekene ngaleso sikhathi. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbata. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Pathanani, I am your host. Darlings, guess what? She's back. She is back. Amen. Sweetheart. Amen. Yes. Sawubona. Njani? Ngikhona kanjani? Ngiyaphila nami. Ubuyile. Ngikhona ngisha ngindawo. Oh, siyabonga. Amen. Oh my goodness, we've got a lot to talk about. Please introduce yourself. Who are you? Where you from? What's special about you? And if you want to leave your number in case after the episode, those who want to contact you, yeah. This is Umkhulodla Ngonyezi, Ingonyama Bedozi, Impande eGawula Ezizweni, ngiqhamuka eMaran Hill la eDurban. Ngumntwana wethongo, ngumntwana wesithunywa, yimloyo nje injalo nje indaba. Amen. Amen. Yes. I am so happy to have you. Thank you for having me. My Munchies, I am in Pietermaritzburg. So, siya travela manje. Siyahamba manje kumnandi. Let's do a chance to welcome you. Oh my goodness. Yes. I'm so happy to have you. Thank you so much. I'm so like yo. I missed you so much. But how are you? Where have you been? How is everything? Bengisebenza kanje kakhulu abantu lapha nalapha ya cause ingelosi nje mayikholele endleleni zokukhanya fanele uhambe khona ekukhanyeni uzame ngayo yonke indlela ukuthi abantu baphile nawe futhi uphile cause balekile ukuthi usize kodwa nawe futhi kumele mase uyaphila ukuze ukwazi abantu basiza ngendlela. Amen. Wow, kubalekile ukuthi wena uphile ngoba mawuphila it will be easy for you ukuthi usize abantu. Amen. That's very powerful. Yes. Because you can't be a healer wena ungekho. Cause right. Yes, into phela ngikhulule ihamba ngenhliziyo nangomoya osuke wembethe wena. So udinga ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi uhlambulukile ingaphakathi lakho likhanye njalo. So kubalekile kubona bonke abantu bokukhanya ngoba ngithi umuntu oyisangoma unemsithunywa noma umprofessor noma umbishop kodwa wena ukukhanya ngoba kunomoya vele osemfihlakalweni osuke wembethe wena. So ngiyacela ukuthi sonke siqhubeke ngendlela sihambe ekhanyeni njalo. Amen. Wow. Yes. That was beautiful. Amen. My Munchies and Thoughts family. Those that are Eastern Cape,
I'm coming to Eastern Cape on the 7th of September. The place, Mount Alif Imvovo Lodge, where we'll be having a spirituality session where I'll be interviewing, talking, because talking with different people, the likes of Spirit Mode, the likes of Joshua Mambonga, the likes of Umbuso Koza, the likes of Umini, and the likes of Obo Hector. So kuzobe kumnandi kakhulu. If you want to be part of this event, please do go to Shoprite Checkers and buy your tickets. The ticket is only 200 Rand, and you can book the accommodation if you want to sleep there, because kuzobe kumnandi kakhulu, and we've got a lot of things that we'll be talking about. Ngonyama Yabelozi, thank you so much for joining me, and I really appreciate you and take you for granted. Namhlanje nje siyakhuluma. Yeah. You're ready. Yes, I know I've got my card, but namhlanje ngifuna, you know, I've been asking myself, Ngonyama Yabelozi. Ngifuna sikhulume ngabalozi. Amen. So I want you to educate me. All right. I want you to educate whoever that is watching Manches and Thoughts. Uma sikhuluma ngabalozi, kahle abalozi yini? Bavelaphi? How do you know ukuthi unabalozi? Kungabe umoya, kungabe abantu, kungabe amadlozi? You will take me through. Amen. Into engizoqala nje ngiyichaze kakhulu ukuze nabantu ba-understande njengomoya engihamba nawo mina ngiNgonyama Belozi. So lokho kuqhamuka kubantu abangasekho ukuthi wembethwe yimiphi imimoya, and lo moya mawufika ukuze ufike kwena uqale kube khona i-communication yokuthi labantu abakwembethe yini leyo imfihlakalo ababeyisebenzisa ukuze bakwazi ukulwa izimpi. Umlozi owokulwa, umlozi wokunqoba, bese futhi umlozi ubiye futhi ube nesihle ngoba kusuke kuzolethwa ini ukuthula, ngoba even mathi umuntu usempini kodwa usukelwe ukuthi kube khona ini ukuthula. So lo moya ke mawuphakama kumuntu, umuntu anawesithunywa noma umuntu anawedlozi. So lo moya usuke ulethwe kwena, uhamba namakhehla ukuthi uzoguide in life as a healer, as umuntu ogcotshiwe ukuthi emhlabeni kumele wazi ngayo yonke into. Where is lo moya lo mophakama umenyezo kusetshenziswa ikhwela, because of labantu abangasekho babehamba nalo moya lo oyimfihlakalo, kahle inyoni eligolide. Uma ukuthi unawo umlozi uzokwazi ukubona uqhamuka ngapha ngaka left. So lo moya loyo ukwazi ukuguide, ukutshele futhi ukuthi there is something wrong ngalo muntu, noma there is something wrong futhi ngawe, ngoba angeke ukwazi ukuphakama kahle umlozi kuwena if wena inhliziyo yakho ingekho kahle noma khonto ephethe kabi. So amathongo mezophakama, even thiwa ushisa impepho, ungawuqali yonke into ungakashayi ini ikhwela, ngoba iyona ndlela ababephakama ngayo. So when did I find ukuthi nginomlozi? Ukuphakama kwedlozi kwaphakamisa alwazi namakhehla bashaya ikhwela, kwase kwavuka umoya okukhombisa ukuthi kunomoya okumina ozokwazi ukungicontrola, ngikwazi ukubona ukuthi yiziphi izinto engizibona ngaleso sikhathi noma abantu abadala abeza nazo. So kahle lo moya lo usuke uzokusiza ekuphiliseni, ukwazi ukubona izinto ezizayo, ukwazi ukubona ukuthi lo muntu uqhamuka siphi isibongo, ukwazi ukubona futhi ukuthi lo muntu igama lakho lungubani futhi oqala. Zonke lezi zinto lezi ziyambuleka ngalowo moya futhi uyimfihlakalo. There are things that you need to do in order to able to connect nalo moya loyo. Oqala kumele ube umntwana ohlanzekile, umntwana ongalona uvanzi, okwazi ukuthi azigcine yena ekhaya, futhi okwazi ukuthi uhlale endaweni ehlanzekile, because of umlozi njengoba umenyezwa ingoba awuhlali endlini, uyamenyezwa, kodwa ingoba ufuna indawo ehlanzekile, which is a bed, inyoni ihlala kephi? Ehlathini. Amen. Amen. So ngeke inyoni ayikazi yahlala endlini, igcina nje kephi? Emnyango. But they are there so ukuthi bakusize bakulekelele ngobukhosi babo. Okay, so umlozi ke wona wakheka kanjani? Why kuthiwa umuntu uhamba nemlozi yonke into enjalo? Kusuke ukuthi kunamabutho ngekhathi zezimpi, labo bantu labo ababe communicate ngekhwela, and they used to own animals.
So ngaleso sikhathi leso ke ilapho sebephakama ngayo zonke izilwane. That is where we start dreaming of animals. But angikho kuyizilwane zonke, ngisadila nani nomlozi. So umlozi ke udinga ngaso sonke isikhathi uhleli endlini. Kuba ukuthi wena umuntu olindele anything can happen. Umlozi uyakutshela ekseni ukuthi ngicela uvuke uhlale phansi because of le energy uyizwa ngapha. Ngazi mhlawumbe abanawo bazoyibona ngelilanga lokho noma bakuleyo ndlela leyo, kodwa there's a energy this side ku left. Leyo energy leyo yona ekhuluma nawe ikutshela ukuthi but that is a inner voice, but energy uyayibona. So amadlozi, they will tell you if idlozi lakho lihlanzeke ngempela uzokwazi end up usuphupha likutshela ukuthi lento ohlezi uyibona, why mina ngatshela ukuthi the reason why ngiphupha umlozi yini le ngihlezi ngibona eceleni kwami, kwathiwa uwona umlozi, ukhozi lobo, ngoba like kuyigolide ugcotshiwe. So lento that's come from God ukuthi labantu abahamba beyophenduka beyolungisa kusule emacala bese besiza ini isizwe ngalokhosi abanikezwe bona. So ileyo nto le engichaza ukuthi ke sonke ke namhlanje ngicela ukuthi sibe ne-understanding ukuthi kunezikhathi lapho ekumele simbule ini ubukhosi bethu. Ubukhosi bethu kubalekile ukuthi simbule, sazi silandele namaphupho. Mina ngasizwa amaphupho, akekho umuntu wangitshela ngomlozi, kodwa ngendlela zami ngokukhula kwami ngihlangana nabantu abakhulu bangitshela ukuthi lezi zinto owawukhonisa zona emakhehleni nabantu abadala iyona lento eyiqinisa ukuthi unabantu abadala futhi unomlozi. So kwabe iyona ke lento engi-understanda ngayo ukuthi umlozi ufika kanjani futhi uhlobo lini, ubuhlolo lini, umoya. Wow. Umoya. Wow. So ngiyakuzwa ke before ngizoqhubeka ngonyama yabelozi, ngikuzwe uthi umlozi awuhlala endlini. Yes. Umlozi umkhulu awuhlala endlini. Oqala endlini there are different type of people la ngithi oqala. And kunabantu uthi umntwana wedlozi ubukelele phansi. Sometimes uthole khona ingqaba nasekhaya na yonke into enjalo. So if unalesi siphiwo lesi kubalekile ukuthi ucommunicate nabantu abadala ubabize. So umlozi uyawubiza, ngikhulekizwa waye kunempempe ezihlukahlukene. So idlozi liyakukhombisa ukuthi le mpempe ozosebenzisa ukumemeza lo mdlozi noma uzosebenzisa wona umlomo wakho ukushaya ikhwelo ukuze ini udonse ini umlozi, which is inyoni yobukhosi leyo. Yes. So awuhlali mkhulu endlini umlozi because kuyindawo ebalekile. Bathi abantu abadala enza sure ukuthi mawuzokhuleka before ubiza umlozi uqala uhlambulula indawo ngoba ihlathi nje lihlanzekile, so umoya nje osuke uhleli ehlathini. Abanye ke banazi igodlo ehlathini abantu abanomlozi because bafuna kusheshe kube lula. Uyangizwa mkhulu, kodwa uma ukuthi umuntu onomsamo ekhaya, there are things around ezenzakalayo usamele ukuthi nomunye umuntu ayilungise. So kubalekile naso sonke isikhathi ubize qala awuhlale emndlini. Sometimes ufika thothi mkhulu kuzonyaka something mhlawumbe eqhuma isigubhu. Uma sufikile fanele ulinde and awukwazi ukukhuluma ungakafika umlozi. Fanele uzwe ukuthi okay nasi isigubhu siyaqhuma, okukhombisa ungaqala ke manje ushisa impepho ukhulume nebukhosi bakho. Yes. Yes. Noma kuqhume ini iroof okukhombisa uqhuma ngana ngithi inyoni inomlomo ocijile, so ikhathi iqhofoza lapha it's a sign ukuthi sesifikile. Yes. Yeah. Ayifiki ke yodwa, ifika namadlozi vele ahambisana nayo la lo moya lobukhosi lobo. Yes. So mase befikile ke abantu abasebenza efihlakalweni, if umuntu onezitha uhamba nomlozi, umlozi will be there to protect you and show you ukuthi obani labo, bese labo bayalalela bese bayakwazi ukuyovika impi ezayo. Kodwa basebenza neemfikahleleni, akekho umuntu osakazi ukuthi kunabelozi kunamabutho akhona khona lapho emsamo wakho azokwazi ukuthi akuvikele. Ngisho ukuthi umuntu angenza kanjani azishaya isifuba ukuthi uyakwazi yena ukunqobisa isasa sakhe, kodwa uma unomlozi angeke ukwazi ukunqoba umuntu onomlozi yonke indlela because uzokwazi ukuthi khona impi ezayo obani labo bahamba nobani bazokwenzana. So umlozi uyakutshela ukuthi namhlanje uzovuka uyohlala endaweni ethize ngoba kunabantu abazofika ngolesihlanu bezokwenza into kanje. So umlozi kanjalo. So in my life I have things moving izindawo nendawo because of ngiyatshela ukuthi la akukho kuhle, la kanje umlozi ukhuluma nami ngaso sonke isikhathi. So ufika mkhulu kanjalo ukuthi uyawubiza usondeze wazi ukuthi nje bubiza nawe uhlanzekile, akukho ngathini, ayikho inhlungu noma kuthiwa ubhekene nasiphi isimo zama ukusikhipha if usuxhumana namadlozi anjalo ngoba asuke efuna ukuzwa, awasafuna ezinye izinto zakho ukuthi ukhala uthini usho lento eshoyo belalele bese beyakulungisela lento abasemele bakulungisele yona. So Gogo, just me,
I know I can be blonde, but it's okay, darling. Uyathwasela umlozi? Umlozi mkhulu awuthwasela umlozi. Into ekuwena. Okay. Into ekuwena lento uyithola mawukuthi umuntu ovukwe idlozi. So mina ukubona kwami angazi kwabanye abantu but ukubona kwami ukuthi nginomlozi ngabona ngokuthi ngihlanjululwe emanzini. So ukubuya kwami emanzini kodwa ngangihlambula something else. But ukubuya kwami emanzini la ngabona khona ukuthi umlozi uyisimo sini and uyakhuluma nawe ukuthi okay ngizocela ukuthi uthole into kanje uyakutshela ukuthi ucela uthole into kanje uzosuka namhlanje uye endaweni ethize uzofika ukubone umuntu ogqoka into kanje and lapho ukukhuluma through you umlozi yes asikho isidingo sokuthi kube khona engathini kube khona umuntu ozokutshela ukuthi enzani umlozi uyakutshela ukuthi uzosebenzisa into kanje uzogeza ngempande ethize uzogeza kumapha amanzi. Okay, most of the time umlozi ugeza kakhulu ezibeni. Okay. Noma ungahamba ulwandle kodwa most of the time iziba kakhulu uma uhamba nomlozi. But uyakutshela ke ukuthi yipi indlela yakho ozoyiqala and ulandelele but kumele ukuthi mkhulu ulalele into sokutshelwe yona. It makes sense ngonyama yabelozi because umlozi uchazile ukuthi udila ngekhwele Yes. nangeimpempe right? Yes. So because of course ikhwele you know it's like when you are singing or you are just singing a song you ngekhwele lakho no it makes sense. Okay, ukuhlukana kwabelozi bahlukana kangaki uma behlukene? Okay. Let me do a disclaimer. Uma behlukene. Okay. Abelozi kunabalozi abahlambulukile, kunabalozi abangahlambulukile. Okay. Ngaqhubeka ko. Okay. So ukuhlambuluka abelozi lo mlozi loyo kusokuumoya noma amakhosi lawo asuke alungisa zonke izinto akhanyisa asezele ukuzogcwalisa bese kuba khona abelozi abashona ngezimpi abathi bebevuka ke labo badingana ukugezwa ukuhlanjululwa abayiswe intweni bagqokiswe kwenziwe zonke izinto enjalo ngoba basuke bekhuluma nomuntu loyo osuke phakeme kuyena. So mina ngiconnecta nomlozi waphezulu which is umoya energy. Okay. So because of inyoni ndiza ke phi emoyeni. Yes. So moya ke loyo mina ngazi kanjalo umlozi wasemanzini angwazi. Okay. So ngazi ukuthi mina inyoni yandiza idila nani nomoya which is ubukhosi bonke lobo buhambela kephi phezulu. That is why umlozi connects kakhulu nomuntu okhanya umuntu othandaza umuntu okhulekayo because of sibhekeni kephi phezulu siyakhuleka sicela kubani kumdala. So basically kunabelozi baphezulu. Yes. Nabaphansi. Abaphansi angibazi mkhulu. Awubazi. Yes. Entabeni abentaba bona ngeke ngize kuthiwa kunabelozi bentaba. So kade ngisachaza ukuthi abantu bane incazelo eningi ngomlozi. So abanye bathi kunomlozi waphezulu nomlozi waphansi kunomlozi wentaba kunomlozi wamanzi. So mina ngokwami nginomlozi waphezulu which is umoya. Okay. So which is connects nokukhanya noNkulunkulu. Ukukhuleka kuNkulunkulu it's a part of everything mkhulu. Everything emhlabeni thina singabantwana bomoya sivumele ukusebenza kuyona yonke indawo because we end up meeting different type of people abanamadlozi abazwana nento ethize ukuthi khona abafuna ukuya ngapha khona umuntu efuna ukuya ngapha. So umoya wakho kumele ukwazi uaccommodate bonke abantu ngoba umuntu okukhanya ugcotshiwe ukuthi wena you judge yourself ukuthi no ngeke ngikwazi ukwenza into ethize but wena you are there ukuthi usize abantu not usize abantu laba nalaba nokuhlukanisa but on myself ngomlozi wami okhanya odonsa ngomoya waphezulu which is imvelo. So I'm using lo moya ngenxa ukuthi ngiwusebenzisa kuyona yonke into esuke iphakanyiswa amathongo noNkulunkulu ngokumbulwa kwakhe because uNkulunkulu connects with us as abantu bomoya. Abantu they do not talk about these things namkhulu la. uNkulunkulu connects with us ngezinto ezenzakalayo ngaphezulu not la ukuthi kunezinto ezimfihlakalo ngaphezulu komhlaba. So if thina singabantwana bomoya uNkulunkulu uyakwazi ukusimbulela ukuthi
njengoba nginivezela lezi zinto okukhombisa ukuthi lento esuke ikhulunywa ikukhombisa ukuthi lento ikhona nani ibani nethemba kimina. So kubalekile ukuthi bonke abantu bangazibheki beliphansi kodwa bakhumbule ukuthi kunamaqiniso nezinto ezimfihlakala kumele bazembule. Kodwa namhlanje ngizombula izinto ezinjalo ukuthi if umuntu womoya iziningi izinto esimbulelwa zona ngezinto zasemkhathini nezinto zaphansi. So konke ke namhlanje ukwembula lokho ukuthi kunayo into ekuthiwa ubukhosi yobulozi esebenzela abantu abasuke benikezwe leyo ndlela ukuthi leyo ndlela le ikhethekile and lo muntu ozokwazi ukuthatha le ndlela akunoma ubani onikezwa umlozi noma ubukhosi lobo kubantu abadala. Kubabheka impilo yakho, babheka nenhliziyo yakho. So umlozi akwazi ukuhlala kumuntu onenhliziyo embi mkhulu, kumuntu onamagqubu, kunomuntu onempi. So kufanele ukwazi ukuthi uphile wedwa. Umlozi sometimes uyafuna umkhulu ukuthi uphile wedwa. Most of us abantu abanomlozi kunzima uvela ukuphumela endlini noma uphumela eminyango. Umuntu ohlezi uhlela endlini. Mina ngihlala endlini umuntu azathi ukuthi ayibo usaphila wasufela endlini kanti no isimo engikusona and angikwazi mase ngifike ngiphambi kwabantu umlozi uyavuka mkhulu ume kube ukuthi ke la angimele ngibe la sengimele ngibe endlini mengifika endlini sengithola ucingo ukuthi kunabantu akumele ukuthi basizakala. So yilonto ukuthi kumele uhlezi usemfihlakalweni uma uhamba nabantu abadala abamabutho abanjalo ngoba sobelindele anything can happen. So they are there to be there ukuthi balungise zonke izinto eziqhamukayo ngaso sikhathi. Wow. My Munchies and Thoughts family, I hope you are still enjoying the episode. Yes. I'm very excited to have you, Ngoyamaya Belozi. Amen. Honestly, it's always a pleasure. And I don't take you for granted when I invite you. You accept the invitation to come and sit with me and educate. She did mention that umlozi awuhlale kumuntu onenhliziyo embi, kumuntu onamagqubu, kumuntu ongahlanzekile. Ngoba siphila esikhathini abantu bakamoya banezinto eziningi Nkosi yami. You'll be like wena and inhliziyo lezethu hayi zingcolile anyway ungaqhubeka bekusuqedile. Okay, into engayi-eda la mkhulu ukuthi if unomlozi each and every day there must be a cleansing that you're doing. Wenzela ukuthi even uma uyaphuma ekuseni uhlambulukile noma masulala futhi uhlambulukile. So i-cleansing yakho make sure ukuthi ulayitha impepho ngoba kumele bazi ukuthi ukwenzile lokho ngoba kunemithetho yakhona. Ubukhosi buyasetshenzelwa. So which is the royalty. So angeke uvele undlondlobale noma ube umuntu wena lapho ngendlela abasobe bekuphe ngayo into abakuphe yona then you think wena kuzoba easy just like that. Kusuke kuyinto oyisebenzelayo. Kube ukuthi namhlanje lithi idlozi lakho umlozi ke awudli noma yini. Kunokudla ongakudli awuthinti kakhulu igazi because ubakhumbuza izimpi. So umuntu odla ngekhathi nekhathi mhlawumbe udle if khona umuntu omenzela umcimbi thizeni noma kunomuntu ophethula thizeni into kodwa akumele uhlezi uthinta into eligazi. Kumele uqhele entweni kanjalo ngoba ubakhumbuza impi. Fanele ukwazi ukuthi udla ukudla okuhlanzekile izithelo na yonke into enjalo but uyakwazi futhi nokuzila. Labantu bayadinga futhi ukubaphakamise ngani ngomkhuleko ngokuthandaza ngempande nokuya kephi entabeni nasemanzini. So emanzini usuke uyolanda amandla ukuthi ukwazi ukulwa izimpi zomhlaba. Then bese uya entabeni usuke ukwazi ukuyocela uyokhulekela abantu abangasekho especially amakhehla abasuke ekwembethe akwazi ukuthi athi mehla phansi asuke seazi ukuthi azolungisa anything esuke yenzakalile ngabantu abasuke bebhekene ngaleso sikhathi. So kuningi nje engakusho ngomlozi ngaphela nje isikhathi but i-cleansing ibalekile. Kunekhathi zokukhuleka futhi for umlozi 12 okulwa izimpi. If kunento efasiwe umlozi is there ukuthi iqaqwe leyo nto. Uyaqaqeka ngempela. Yabona ngisho ukuthi umuntu angayithemba kanjani ukuthi hey mina umuthi ngiyawushaya. Kodwa uma ukuthi wena you are that powerful and faithful for umlozi wakho uyakwazi ukulela izimpini zakho. So kubalekile ukuthi ke unakekeleke. When it comes to ukuthi ke manje it's like an initiation kumlozi. Uhlala endlini. Awubi gobela
uhlala endlini ekhaya basuke bazi ukuthi perfect, yes. uhlala endlini. No, I'm saying perfect for explaining that. Yes. Not to go to Gobela what, because I know them. They'll say, "Manje chef perfect one." Yeah, no, it's fine. Anginankinga ngabantu abaningi, so saqhubeka la ukuthi uhlala endlini. Awuphumela eminyango, alikuthinti futhi nelanga. Ekhaya bayazi ukuthi lapho usuku khona usuku udila nomoya othize and kusokuwena obatshila imfihlo yakho, akekho omunye umuntu ongaphandle kumele wazi ukuthi wenzani lapha. And izinto ezikhishwa umlozi izinto ezingaziwa, nezimpande ezikhishwa umlozi impande ongazi. Umlozi awunqeni manje ukutshela ukuthi hamba uye empophomeni ethize kunembali ozofika uyithole bese uyabuya nayo ubuyele endlini ufike uyibulise and then bese ungidlela yona. So umlozi uyakuthuma bese ubuyele endlini uzuqeda iprocess. Mawukuthi u6 months noma u3 months akaze kwaba 1 month, cha, ngoba kuningi okusuke kuyimfihlakalo. Then umlozi he's there to train you how to see. Mina akekho umuntu angikhombisa ukuthi yini ukubona yini. So umlozi was there to teach me ukuthi ngikwazi kanjani ukubona, ngikwazi kanjani ukuhlola ngephupho, waphakama sengiphahla wangitshela ukuthi wenzakala kanjani. So there's a process enzakalayo ngomlozi ninodwa nobabili nje lo moya. Nalamakhehla asurroundwe wena nezalukwazi ke ezasasekhaya abelekeleli bekhaya abasuke begadile ukuthi lengane ayiqhubeke yenze lento ingaphazamiseki. So amakhosi lawo ke asuke ekungangela ukuthi yonke into yenzayo ihlanzeke futhi ivikeleke kube imfihlo yakho futhi wedwa, ngoba kuyimfihlo yakho wedwa. Nami ngeke ngibe ngikhuluma izinto eziningi but ngibula lezi zinto ezaba isiqalo engenzela ukuthi omunye umuntu ekhaya onomlozi azi ukuthi akekho kumele umuntu okumele azi ubukhosi bakho ngokuphelele. Ungayimbula ezinye izinto but ngimbulela ukuthi if khona umuntu ngempela onobulozi aqale manje asibheke yena, afunde amaphupho akhe, abheke nokuthi ubonani. Umlozi uyabona, idlozi uyalibona ngamehlo kanje, noma ngabe yini uyakwazi ukuyibona umuntu onemlozi. Inhlanhla yomuntu uyakwazi ukuyibona ukuthi lo muntu uhamba nenhlanhla and ngiyazi ukuthi inhlanhla yakhe kephi ihamba kephi, isemzimbeni kuliphi side. So uyakwazi ukubona zonke izinto. Umlozi uyangikhombisa ukuthi umnhlanhla yomuntu isendaweni ethizo and uyoyibona ngalolo langa. Mhla uphuma la eminyango uyayibona. So ilezi zinto engangifunda ngagcina sengiyibona ukuthi kunje yenziwa kanje, zithandwa kuthathwa kephi inhlanhla zabantu. So angikho lapho ke but it's about the training of ukuthi kune training kumele uyazi. Kubalekile ukubona uma uhamba nethongo elinjalo ngoba that is where you end up ubona izinto ezimfihlakala umndeni ukuthi le mpahla yabani ifihlwe kephi, bakukhombisa indawo. There's a image futhi kakhona image nakhona there's a training of the image, ukwazi ukubona image yonke lento leyo ngomuntu noma ngawe futhi iqobo lwakho, ngoba phela umlozi awudili nawe wedwa, ubudile nawe umlozi udile nawe nje ukutshela ukuthi yabona ke manje awusenzi ke manje kahle. Labantu abangenisa la endaweni la sebenehlo ke manje la ukukhulume nawe befikile abantu behleli nawe babona ukuthi umlozi uyakutshela ukuthi labantu ofike nabo la angibathandi, kumele mhlambe kuhlalwe eminyango ungaphindi ungenisa abantu la. Into uthola lokho ngaleso sikhathi ukuthi labantu beze ngani, abazile kuwena kodwa bezothatha izinto abasuke bazokusebenzisa ngazo lapho beqhamuka khona. But nje ukona kuxhumana, uthando. Umlozi unothando kakhulu and awulambi kodwa monomlozi. Ngingasho kanjalo ngoba basuke babantu obasebenzelayo and obalelayo. Uma inganelalelayo uyalalela ngisima umzali wakho momenzela into uyazi ukuthi wena mekuthuma uyalalela. Mase usuqhamuka uzokunikeza ngoba ngithi uyicelile so wenzile walalela. Nomlozi unjalo. Uma ukuthi uthi namhlanje uzolala entabeni for 2 hours bese ubuyele endlini. Mengikwenza mina mase ngibuye ngesidlozi lami lizongibusisa ngithi ngobani ngilalelile ngibe ngani. Yes, ngibe ngani enjani elalelayo. So kubalekile ukuthi umlozi uphathe njengomzali ngoba kusuke kuumoya ombathi ikhaya. If lo mlozi uphakeme usingatha bonke abantu basekhaya, uyakwazi ukutshela umlozi ukuthi lo muntu kunomuntu ongasebenza ekhaya, omthatha umlethe la angitshela ukuthi inkinga yakhe kuphi ngoba kwahle kahle inkinga yakhe iphutha uyena. So umlozi uyakwazi ukuthi ukulungisele futhi nomndeni osuke uphakama kuwena, uyabo. So into kanjalo nje isiphiwe esihle kakhulu kodwa kona kuyathusa. Ngifuna uqamba ngamkhulu ngoba ubona izinto ezingabona kube ngazi ekhanda nje uyaphambana ngempela. Uzozibuza ukuthi mina mhlambe why kuba kanje kanti vele ubukhosi noma umngoma yinto evele kanje, uyabo. So abanye sebeyongifakazela ke ngoba abanye babona inkanyezi babona imbani in so kuwa ngakuthi uboniswana. Sinobukhosi obungafani obusebenza ngendlela ezingafani kodwa siqhamuka kule inkundla lezi. Okay, go. Yes.
Ngonyama Yabelosi. Amen. I was listening to you. And that was a beautiful story. You are a good storyteller. It's a general question now. Okay. What's your thoughts on self-initiate? Those people who call themselves self-initiate. Angibagxeki abantwana mkhulu. Ngoba umuntu osuke eqhamuka and okusiqhamuka emakhaya ahlukahlukene. Kunomuntu idlozi elibhekayo ukuthi lo muntu uzokwazi ukwenza izinto edingakala mekuthiwa khona inkomo edingakalayo and kumele ukuthi ikhanyiselwe. Lengane kushone wonke umuntu and iyodwa. And mase kufika lo moya uzokwazi ukumela lengane ukuthi lengane la ekhaya lo mzukula la ekhaya ngizozenzela mina ngizoba ngumzali ngokomoya. So if lo mntwana ngizomqala la ngoba ngiyazi ukuthi indlela yempilo yakhe nje ngoba mesuka ahamba yocela kusibanibani kuzoba ukuthi manje sekubonakala yonke imfihlo yakhe yalomntwana ukuthi ukusiphi isimo. So idlozi elifika ukuzozenzela kulo mntwana lisuke libheke isimo somntwana. Ukuthi yini esuke yenzeka kuyena. Abaningi abantu abasithwasisayo kodwa abancane ngobani imndeni ayifani. Kunabantu abaphile kamhlungu mkhulu uthothi umntwana ukhule ngokuhlukumezwa. If mase sephuma eseyosizwa uzoze ngazi futhi usahlukunyezwa ngoba usenza lento ayezenziswa kubo. Oh wow. So manje ingakho idlozi esuke libheka into enjalo. So I do not judge and I respect umuntu mesuke ethi idlozi lami liyazenzela. And mina into engiyibheke emkhulu ukuthi most of the time abantu abathi bayazenzela but they end up having some mhlawumbe abantu abawu5 in the life impilo yakhe yonke abazoqhamuka nje out of nowhere. Uhlangane nomuntu emall athi nganyama uyazidla inkambe ethize kodwa ngicela ufake umnono uyabo. Yes. Uthothi ugobela athi nje sizeni ohloniphekile ahlangane nengane encane ayibona ifuture yayo ukuthi lo mntwana umbethwa amadlozi ayazenzela othi ngimtshele kanti uthunywe yilelo dlozi. So manje usezokwazi ukuthi okay awuqhubekeke manje la. Okay, usuqedile la usuzokwazi uyoguqiswa ke noma wenzisweni kodwa mhla uguqiswa mhlawumbe ukuthi mina uthi just to help kuwena akunankinga but nje kuhamba kanjalo kubhekana nabantu abakanjalo. So I do not judge labo bantu. I respect them kakhulu kodwa ngiyacela ukuthi bonke abantu abasuke benza lokho kodwa bahloniphe nabantu abasuke bahamba bayothwasa. Yes. Because kugcine sengathi manje sesikubukalana phansi ngobukhosi bethu kanti ubukhosi kuyafana ukuthi wathwasisela wena izinto uyazaza uhamba umgidi wena in angihlangana nomgidi mina in kanti no if wena ekukhuleni kwakho ukhula nabantu abaningi emhlabeni but emhlabeni siyadingana even though wawenza konke but there are things wena ongazange wazimbulelwa kakhulu ngobukhosi ukuthi ubukhosi buqale ngapha ukuthwasa kahle yini. You still need to get more information on yourself ngabantu just ukubuza but if idlozi lakho likuthwasise lona leseqedile okay fine kodwa wena usaphila nabantu abathwasile you see but kumele njani uzehlise uqhubeke nje ulalele. Yes. Kumele uzehlise uqhubeke ulalele and uchazile ingonyama yabelozi ukuthi akaba blame or akababukeli phansi because I will say it in my own words. Umuntu nomuntu unendlela yakhe abizelwe yona and uma ubizelwe leyo ndlela of course lava kubizile they will guide you, they will show you ukuthi this is how things are supposed to be done. I hope you are still enjoying Images and Thoughts. As you all know that I am an author of this beautiful book called On My Own, I Have Found Sunshine. To everybody who already purchased the copy of my book, I want to say thank you so much. Your testimonies, your messages means a lot to me. And if you want the copy of my book, you are more than welcome to DM me, WhatsApp me, email me, and the copy is on the trend. We deliver across South Africa via Pepexi. Eastern Cape, I can't wait to see you guys on the 7th of September in Vovo Lodge. That's where I will be doing what I love, asking them questions. Yes. And signing copies, darlings, as we proceed. Amen. Are you still having fun? Are you still having fun with Yes. me? Serious? Serious. Let's do it. Yeah. This is how we do it, honey. We drink, we cheers, and yeah. Let's go to candles now. Candles.
I just want you to educate me. We go and buy candles. Sometimes, honestly, you know, I go and buy candles and light them, different colors. But I don't understand. And I know I'm not alone. I know I'm not alone. So I want you to assist me. Like the colors of these candles, the meaning, and the flame. Okay. Because later, I just had with some yenzani, and now I see sometimes when I'm lighting them, there'll be that one that is just tight rather than the building. So I just need you to assist me on that. All right. Amakhandlela into engaqale ngichaze nje ngamakhandlela. Angena kuyona yonke into nakobani nobukhosi obungakanani. Ayikuthi ithunywa kuphela. Esenzisa amakhandlela nesekhaya mekulight umsamo. Amakhandlela ayangena. Angakawachazi. Sengisho ukuthi nje asingajudge ukuthi leli lingenapi in but sonke sawasebenzisa mesenza izinto ezimfihlakala. Yeah. Sinembala mkhulu la ehlukahlukene esuke izobika noma izoveza ukuthi sicelani noma sibhekene nani. So lembala ke iba nokuhlukana kwayo because when siqala ku white siza ku yellow, so white vele ukhanyisa anything oyikhulumayo. Ukhanyisa nje anything oyikhulumayo, awukubukeli phansi white, uyakulalela ukuthi lonto oyikhulumayo izwakale. So bese kuba uyellow kusuke umbala omele isibongo lesi sakomalume. Which one? Yellow. Yes. Isibongo sakomalume. Yes. Oh, okay. Yeah. Then bese kuba blue. Blue umele idlozi lasemanzini. Most of the time kusuke kwamakhehla and sometimes amadlozi from kobaba ayaphakama ku blue. Then bese kuba khona ured. Ured ulwa impi yomuntu ngesikhathi asuke ebhekene naso. Eyokulwa nje impi nje ngaso sonke isikhathi. Noma ngabe iphi into obhekene nayo usuku oyokulwa nje. Then bese kuba khona ugreen. Ugreen usetshenziswa if wena umuntu odinga umcebo noma udinga ukukhanyiselwa financially, if umuntu unemployed ufuna izinto zokuthi kuba khona ukuphila ekhaya. So ugreen usebenza ngalokho womcebo, uwona osuke ukhanyisela ngasonke isikhathi ukuthi impilo yakho ibe khanya. Then bese kuba upink. Upink ke umele ingane yomfana nentombazana eyashona amanono noma amanono ashona kudala kumndeni asekhaya. So usukumele umfana nentombazana, hayi ukuthi intombazane kuphela but amanono nje usukumele wona ke ukuthi unokulikhanyisa noma uwayiphupha. So kukhombisa ukuthi shuthi khona ingane eyahamba ekusuke ukuthi kumele ukuthi ikhanyiselwe esuke ekuveze lelo sibani leso ephushweni lakho. Then bese kuba khona upurple. Upurple ukuzila. If kunesikhathi zokuzila, if uzophupha upurple, idlozi swele likutshela ukuthi kunempi omele uyizilele noma kunempilo yakho omele ukuthi uyizilele ukhuleke. Uma uzila awusuzila ukudla, awuzila ukudla, uzila umhlaba. Yonke into enze emhlabeni wena uyayizila, so you use upurple. Then mase kuba khona black. Black ke asusebenzi kakhulu kodwa usetshenziswa kakhulu mekulwa izimpi zokulwa noma ukucupha or cause ubumnyama nobunyama meqhakshayisana kuvule kukhanya cause manje akuhlalela nyimpi kahle. So ublack kusuke kuyinto nje esuke izolwa ilwa into eyimpi futhi nakhona, so kufanele igcine kube khona ukukhanya at the same time lapho. That is why kusetshenziswa ublack. Yeah. So le mibala ke mkhulu sinokuyikhanyisa ke la mesithandaza. So sikhanyise ke mina ngeke ngisho ukuthi the most important thing ukuqala nje izibane ebalekile white, yellow, blue, red, green. 5. Emsamo wakho ukuthi umuntu omoya le mbala yo5 we place her accordingly njengoba kade ngichaza, uyibeke nje phansi. If there's a flame ephansi, thatha icoin uyikhanyisele ngoba shuthi abasekhaya uyelo phansi, abasekhaya badinga amandla noma wenzi kahle futhi edlozini
umntwana ongalaleli, umntwana owenza izinto zakhe. So uyadinga ukuthi ubuye uzikhanyisele noma uthole vele usempini. So lelo dlozi lizokukhombisa ukuthi sinolaka asikho right ngawe. So lizokukhombisa ukuthi lizoba ncane nje liphuze futhi thosa amanye akhanya kahle but liphansi. So kuyadinga ukuthatha imali emhlophe ukhanyise kokho kuxolise ngaleyo mali leyo ukuthi abantu abadala komalume ngiyaxolisa ngenze lento uqale ngani ngenhlambuluko kuleso sibani leso amadlozi eza ukuthi usibani uthini. So bese ke futhi kube khona iflame khulu ezoba necircle phansi emnyama kunento ebuyivuleke emnyama nje kwiflame. So lo flame leyo kusekubhekile ukuthi ungungwe izitha but unakho ukukhanya but fanele ulwizimpi zakho unenkinga nje enkulu kakhulu. Yes, there's a black nice. Yes, okay, there's a black yeah kunento eblack lapha ya so isuke ikukhombisa ukuthi umuntu onezimpi njengamanje uhlaselwa imoya yobumnyama. So zama ukususa konke lokho and kuningi and kuthwele kuhleli kephi emahlombe. So fanele ukwazi ukukhanyisela. Most of the time kuyavela ku white ukuthi unempe kanje, most of the time futhi kuyavela kubani ku red. So ufanele wenjani ukukhanyisele nakho lokho ucele edlozini. Bese futhi kube khona isound yabona if okay angiyazi asekho umlozi but if uzomemeza umlozi ku white kuzothi yabo khona le sound engazi ukuthi iqhuma cricket or something ekhandleleni. I see it. Yes. It's and then it will be like the starlight. Yeah, I see it. Yes. Bathi amadlozi sikuzwile sesikhona. So if liqhuma nje kanje usuzwakele and sakubona present yakho nathi sikhona sesifikile. So lichaza lokho ukuthi sesikhona ke manje singaqala ukukhuluma sikuze ukuthi uthini. So they are listening. Lizoqala engathi ukuthi liyakhuphuka lingazi silikhoza iflame emncane emnyama but not emnyama kakhulu but sekukhombisa ukuthi sikhona manje usungaqala ukubeka indaba yakho sizoyilalela then sobe sesibuyela kuwena. So that is why kufika ngathi iflame enjalo bese ikhanda isound sizeni. Yes. Candles do speak. Yes. Sometimes mkhulu fanele sike silinda amakhandlela ethaphele. Ayilento ukuthi ikhandlela uzovela ulayithe and I prefer ikhandlela engase ungalayithela kephi on the floor. Ulayithe because manje ama candle stands akasakwazi amadlozi ukudlulisa ama meaning amakhandlela umyalezo. Sometimes ikhandlela lizoshiya mhlawumbe unyawo lengane noma inzalo noma isibeletho meliphela noma red likuvezele something some symbols phansi ukuthi yes ukuthi yini oyibona kulo green. So manje lamakhandlela manje lezi itendi lezi engibe ngahambisana zomkhulu. So kubalekile ukuthi ungase ungandla phansi amakhandlela akho ukuze ukwazi ukubona imiyalezo because kuno white ofike kunekhandlela emkhulu simolilayitha liphele manje okukhombisa ukuthi khona okonile edlozini and awuhambe endleleni emhlophe. So kubalekile ukuthi futhi waziwe ekhaya mhlawumbe umuntu ongaziwa nasemsamo umuntu ongabikwanga nasekhaya. So masukuba ukukhanyisa lesi sibani lesi usushisa nempepho bese lelibani likhanya nje umhlophe ukuze uphele nje nya akufunakali lokho kusuke ngekho nje into enhle. So kubalekile ukuthi ukukhanyise yena lokho ucela ukukhanya futhi ukukhanya nje akukho ngawe. Yabo so kubalekile ukuthi ubheke izinto ekanjalo. So lawo makhandlela ke enze lokho bese ba khona the flame eloke nyakaza kanje. Ngiyayibona. Kube uvala umnyango kuvalekile nje everything endlini kodwa kunomo ikhandlela lokho lelithi kanje. So kusuke kuyiwarning emkhulu kusuke kuyiwarning umuntu ohlaselwa abantu unezibopho ziningi izinto ezenzakala enamadlozi ayalwa kakhulu ngawe. They saying we fighting for you kodwa nawe ilwa nawe njoba lithi fanele ukhulume nawe ulwe nawe through ikhandlela ngoba soyilwa nje kuvela izimpi nawe khuleka unqoba izitha zakho ususe zonke ibopho zasekhaya uphakamisa amadlozi wanikeza amandla. So that is why ukuthi liveza ngalondlela. We don't finish content kwamanches and thoughts. Ngiyabona lesikhafu sakho si busy. Ispeaker sakho uvala nemicrophone yami. Ngivele ngibe frustrated and I'm not going to be frustrated. But anyway, my darling, it's khulumile okuningi and we don't finish content. Please don't come after me. Word of wisdom. I need to still not come back. Yes. Unless you don't want. We can finish until tomorrow. I'm joking. Word of wisdom to the manches. Amen. Engakusho nje kubona bonke abantu bomhlaba wonke abantu bamoya nabantu banganakuqonda ngalendlela yokukhanya ukuthi sike sisizane singabukelani phansi
sikholwe kuthina, sikholwe futhi emadlozini. Namadlozi ethu singawabukeli phansi, silalele. Ungazibona umncane, kodwa ingoba awakabi nokuqonda. Hayi ngoba nakho umncane, umkhulu la ukhona, kodwa kusamele ukuthi uzithole. Kodwa wena bonke abantu bayazazi usibangobani ukuthi usafuna ukubona ukuthi lento oyivezelwa iyona na. So ngiyacela nje ukuthi manikhanye nizimisele futhi kwenye into enyenzayo, nihlambuluke, nihambe zonke indlela lezi ezizonifakela ukukhanya, kusetshenziswane nje kuphilwe, sihlambuluke njalo. Amen. My Munchies and Thoughts family, I want to say thank you so much for your love. Thank you so much for your support. I-Munchies and Thoughts ila ekhona ngenxa yothando lwenu na support yenu. I work hard to make sure that you get content that is educational, enlightening, and please do subscribe and tell everybody that we are here. On that note, it's a wrap and goodbye for now. Thank you so much, darlings. Bye. Thank you.